Mama Eugene Ndlovu simshayisa. Luke chapter 24, sisimazethu. Luke chapter 24, ungifundele lapho kusuka ku verse 18. Omunye Cleopas igama lakhe waphendula wathi kuye, wena uyisihambi eJerusalema, ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wayesethi kubo, zinto zini na? Bathi kuye, ngoJesu waseNazaretha obengumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phambi kukaNkulunkulu nabantu bonke. 18 to 17.
verse 18 to 17. Or 13. 13. Yeah, Oh, 18. it's 18. 18, 1-3. Bheka-ke ababili babo babehamba ngalona lolu suku beya emzaneni othiwa i-Emawusi ukude neJerusalema amastadiyo angamashumi ayisithupha. Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlakaleyo. Wathi besakhuluma bebuzana, uJesu qobo wasondela wahambisana nabo. Kepha amehlo abo ababembhekile ukuba bangamazi. Wathi kubo, zindaba zini lezi enikhuluma ngazo omunye nomunye nihamba na? Basebema benyukumele. Omunye nguKleopas igama lakhe waphendula wathi kuye, wena uyisihambi eJerusalema. Ungoyedwa ongazazi izindaba ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wayesethi kubo, zinto zini na? Verse 18, 17, 17. Ngizocela usifundisele izwi sesimanje. Lapho uNkulunkulu wethu wayesebenza ngalo size wena uqobo lakho ukhulumisana nenhliziyo zethu silalele lapho uNkulunkulu naye incwadi yakho yemboze uNkulunkulu wethu namandla wonke ikhulume konke okubekile enhliziyweni yakhe egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen bathandekayo. I-topic yami namhlanje ngizocela umbuze umakhelwane wakho ukuthi are you a follower or a disciple? Amen. Ngicela umbuze. Ukuphendulile na. Are you a follower or a disciple? Hallelujah bathandekayo. AS2 iphinde ithi uhamba nobani? Umbuze. Ubani ohamba naye? Hallelujah. Bathandekayo ngithanda lento le ikhona enye ithi abalandeli bakaJesu mawuyifunda lapha phezulu. Ithi bebahamba abalandeli bakaJesu. Amen bathandekayo. Laba madoda laba bebahamba uKleopas boyi2 after uJesu eqeda ukubethelwa. Mabehamba bathandekayo bebakhuluma ngoJesu, bekhuluma kuJesu. Hallelujah bathandekayo. They were gossiping about Jesus. Bekhuluma ngomnikazi wendaba. Hallelujah bathandekayo. Mawulifunda lana ithi now behold, two of them were traveled that same day to a village called Emmaus, which was 7 miles from Jerusalem. Hallelujah bathandekayo. uKleopas after inkinga ivelile bezwile ukuthi uJesu uvukile. Bahamba bathi asambe siye Emmaus. Yini Emmaus? Emmaus indawo yokuphumula lapho oyo understanda khona uJesu. Bazwisise kahle lezi ndaba bezikhulunywa ngoba bebezizwa kepha bona bebengazi understand. Bebezwa nje kuphela but kubo bebanga understand kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Bazwile nje ukuthi uvukile sebezwile kepha bona ulwazi lolungekho. Why? Bebengabalandeli bakaJesu. And into ebuhlungu lo munye lo bekalandela naye akazange avezwe igama lakhe. Igama elivezwe kakhulu lana ngelika Kleopas. Ngoba lo munye inceku esendlini kaNkulunkulu kepha ingazazi kahle kahle ukuthi ikuphi. Hallelujah bathandekayo. Mawufunda u14 uthi and they talked together of all those things which have happened. So it was while they convinced and reasoned that Jesus himself drew near and went with them. Hallelujah bathandekayo. uJesu wafika wahamba nabo. Bona lo babhizi bakhuluma ngaye kepha bamboni. Hallelujah bathandekayo. Abamboni lo bebahamba naye kepha ukhona kepha abamboni. Namanje ukhona kule ndawo. Ungenzeka ukuthi wena umboni, ungenzeka ukuthi awumfiki kepha mina
Hallelujah. Mawufunda la in verse 16. It but their eyes were restrained so that they did not know him. And he said to them, what kind of conversation is this that you have with one another as you walked and are said? Hallelujah. Lana kuthiwa those people had Jesus with them, but they did not know that they had him with them. They complained to Jesus. Hallelujah. Eba complaina ku Jesu. Bekhala ku Jesu. Bekhathazekile. Inhliziyo zabo zingazi kahle kahle ukuthi kuyenzakalani. But uJesu bekakhona bebengamboni. Abambonanga abathandekayo. But when you are close to somebody, you are bound to share innermost secret with him. Ma uclose nomuntu, awuthi ngithi phambu kancane ngize kubantu abashadile. Ma ushadile unomuntu umlingani wakho, umazi ngendlela ozazi wena. Uyamazi ukuthi udlani, mama uyamazi mamdlamini uyamazi ukuthi baba udlani. Ngaso sonke isikhathi. Ma usondelene nomuntu uyamazi kakhulu. Mara laba into engixakayo bebehamba naye into bebengamuzwa bathandekayo bebengamazi noma bembona abazange babemazi noma iphimbo lakhe ikhuluma abazange balizwe. Uyabona mina ubabudlamini uyashumayela noma ungangivala ngamehlo ungifakele akhuluma ubabudlamini ngiyomuzwa ukuthi lwana ngubabudlamini. Why bebengamboni abazange bambona? Ngoba ingqondo nenhliziyo zabo bezikhathazekile. They were grieving. Bebekhala bekhalela uJesu bethi lo prophet ufile besithembele kuye ukuthi nguye ozokhipha iJerusalem abantwana beIsrael ekuhluphekeni. Kepha manje uhambile ithemba liphelile. There was no hope. They were hopeless. Bahamba ithemba lisekho ngoba uJesu ufile. Bathi asambe siye eMaus siyothola ukuphumula siyoyazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Bathandekayo. Amen. Lana bekune spiritual blindness, spiritual understanding require divine revelation. Ukuze umazi uNkulunkulu, it needs divine revelation. Revelation of the word of God. Without the word of God, you won't understand. Without the Holy Spirit, you may come to church January to December, but you won't understand ukuthi kwenzakalani kuNkulunkulu. Uzofana nabo laba abambonanga. Amen. Inhliziyo zabo ezigangile bebekhala. Baphelelwe ithemba. Abasalibona ikusasa. Phelile ngoba akasekho lo besikazosiza. Bebakhala bakuthandekayo. Spiritual blindness. Ma umzalwane kubuhlungu, ma umzalwane uhamba ublind spiritual. Ngoba noma usathana ngaze afike eceleni kwakho special abantu abasha. Ma